Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngingu Spooky N isiZulu. Namhlanje senza umbuzo wesihlanu ephepheni lokuqala. Umbuzo uhambisana nesiqeshana. Kuleso siqeshana kunezinto okufanele siziqaphele. Okokuqala, kubalulekile ukuthi siqaphele amagama abhalwe ngokwehlukile. Sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi kufanele siqaphele amagama abhalwe ngokugqamile. Uma sisho njalo, sichaza ukuthi lawo magama angabhalwa ngofeleba noma abhalwe ngokunzima. Okwesibili, kufanele siqaphele amagama ayizinombolo. Okwesithathu, uxolo bengifuna ukusho kanjalo. Kufanele siqaphele amagama adwetshelwe ngoba yilapho imibuzo izobe isuselwa khona kulawo magama abhalwe ngokwehlukile. Yini okunye okufanele sikuqaphele? Kufanele siqaphele izimo zokukhuluma. Siphinde siqaphele izinombolo ezibhalwa ngakwesokudla. Okubalulekile ngalezi zinombolo ukuthi azilandelani ngononina. Akuqalisi inombolo yokuqala mhlambe kuya ngokuthi lona osethayo imibuzo uzobe eyibuza kuyiphi imigqa. Uma ngabe umbuzo usemgqeni wesine, sizovele sibone inombolo yesine izihambela emoyeni, singayibonanga eyokuqala neyesibili neyesithathu. Okunye okufanele sikuqaphele yizincazelo zamagama. Ake sibekise. Osethayo usebenzise igama elithi ukuhloma. Kufanele sifundisise leso siqeshana ukuze sazi noma sibone incazelo ukuthi ngabe uchaza ukuthi izulu lihlomile noma uchaza ukuthi kukhona ophethe izikhali olungele ukulwa. Balingani bami, okwamanje ke ngikhuluma nani. You know, when it comes to this question, there is a lot of unfairness. Because as teachers, we don't go back to the drawing board and check what is it that we have taught for us to be able to assess. We usually assess what we did not teach. We just take any question from any paper and assess learners. That is not fair. We need to teach and assess. Assess what you have taught. This is what I'm saying. Nami ke manje angenze isibonelo. Sifunde izimpambosi zesenzo. Sifunde ukulandula. Sifunde izingcezu zenkulumo. Sifunde imisho, saphinde safunda nokuhlolisisa indlela ulimi olusetshenziswe ngayo. Kule channel nje yilezo izinto esizifundile ephepheni lokuqala.
kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi angizubuza nombuzo owodwa kulokhu okulandelayo. Okokuqala, ukuthuthukisa ulwazi magama. Ngisho ini lapho? Ngisho omabizo afane, ophimbo hluka, omqondo fana. Angizubuza nakunye kulokho ngoba angikufundisanga. Injalo nje lento, angishiye laphilenga. Mhlawumbe mawungabheka lamanothi azobe hambisana nale video, ungangizwa kancane ukuthi bengisho ukuthini. Ngizofunda isiqeshana engisithathe ephepheni elalisethwe ngumnumzane uPeter Jacobs waseMpumalanga. Isigaba sokuqala sifundeka ngalolu hlobo. Angithi uzogijima mfana wami uyongithengela ubisi nesinkwa. Uthathe imali ehlangene uyiyeke eluhlweza ngoba ngifuna ukushintshela abantu uma sengidayisa amaphinifa emholweni ngomhlomunye. Nakhu lihloma cishe lizona ntambama. Isigaba sesibili. Ungalibali ke ukudlalana nebhola lapho emgwaqweni. Mina ngisalungiselela ukuya emtholampilo ngoba kusasa kufanele ngiyothatha amaphilisi ephika. Ufunde mfana othembekile uma usubuya ntambama. Isigaba sesithathu. Phela angiyifuni ingane ethembe ukuphasa ngembuzi. Uhambe wedwa, ungabe usumema ilima. Isigaba sesine. Ungalokothi ubuye usumehlo abomvu njengawesinkwe. Phela ninjalo nina zingane. Umuntu unitshela lokhu nibe nizicabangela izinyoni zenu. Ngiyofunda kwezami ukuthi ususivalele esiswini isimehlane. Amagama abhalwe ngokwehlukile yilawa alandelayo. Igama elithi wami libhalwe ngokugqamile. Igama elithi uthathe lidwetshelwe. Igama elithi lihloma libhalwe ngokugqamile. Nawu umusho obhalwe ngamagama amakhulu noma ofeleba ufundeka ngalolu hlobo. Ufunde mfana othembekile uma usubuya ntambama. Igama elibhalwe ngokugqamile elinye yileli gama elithi ngembuzi. Besishilo phambilini ukuthi lawo magama achaza acacise ukuthi imibuzo izobe iqhamuka kuwona. Tomula igama eliqukethe umqondo wobunini elitholakala emshweni wokuqala emgqeni wokuqala. Siyakupha nje lapha mamaki, bekungafanele lelo gama lelo siligqamise, kodwa ke akusana nkinga.
Umbuzo wesibili. Bhala igama elilandelayo elithi uthathe. Likhombise ukulandula bese ulisebenzisa emshweni ozakhele wona. Umbuzo wesithathu. Guqula umqondo waleli gama elibhalwe ngokugqamile emgqeni wesithathu. Likhombise umqondo wokugcizelela. Phinda ulisebenzise leli gama elisha emshweni ozakhele wona. Igama okukhulunywa ngalo yileli elithi lihloma. Umbuzo wesine. Kulomusho omagatsha obhalwe ngosonhlamvukazi. Emgqeni wesithupha khipha okulandelayo. 1.4.1 Umusho oqondile. 1.4.2 Umshwana okhonzile noma oncikile ochazayo. 1.4.3 Umshwana okhonzile noma oncikile okhanyisayo. Ake siphinde siwufunde lowo musho omagatsha. Ufundeka ngalolu hlobo. Ufunde mfana othembekile uma usubuya ntambama. Umbuzo wokugcina. Nikeza umqondo osobala kanye nogudliselayo egameni elibhalwe ngokugqamile emgqeni wesikhombisa. Lelo gama lelo yileli elithi ngembuzi. Nazi izimpendulo zakho. Sizozibhala phansi. Fundisisa. Ubukisise le video ngoba angizukuziphimisa lezo zimpendulo kodwa ngizozibhala phansi. Funda ubukele. Siyabonga bafundi, siyabonga balingani, siyathemba nizohlomula. Nisale kahle.